Bantwana benkosi enkulu esiphakamile, ngingumntwana omncane kakhulu. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu wasekuphakameni abe nami, njengoba ngimi kobaba nomama abangizalayo. Amen. Nginovalo kakhulu. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angiphe isibindi. Njengoba sekule nyanga esikuyo, inyanga yomhlangano oyingcwele kakhulu kaNkulunkulu wasekuphakameni, uNyazi lezulu. Abangcwele bonke balindele uNkulunkulu. Mina ngiyazi ukuthi sengone kakhulu njengoba umhlangano ungenile kuze kube manje. Ngakho-ke ngiyacela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi ukuma kwami phambi kwenu bangcwele kunganingcolisi, nihlale nibhahle njalo uNkulunkulu. Ngizocela ukuhlabelela isihlabelelo sika 125. Ngizocela abangcwele bangilekelele lapho ngiwa uvalo lukhulu kakhulu. Igama lami leli lihle, baye ebusweni
ngiyabonga izintamaka zezulu zingcwele ezinhle zasekuphakameni njengoba sibuthene lapha kukhona amagama ehlukahlukene uNkulunkulu wasephakameni asihamba wona kukhona igama noma ibutho elibizwa ngentaba yeteza kukhona ibutho elibizwa ngenhlayisuthi kukhona ibutho elibizwa ngenkulunkulu mase sisonke inkosi Thixo lenkosazana evama ukuthi siziziba sikamamenzela igama elinye lamagama esaliqanjwa uNyamandala uBombela kuthiwa wathi siyisidluzela zezulu ithi inkosana mayikhuluma ithi leli gama elithi indluzela igama elibizwa ngenyoni ethize uthi le nyoni ihlala emahlathini ngeke uyibone ngoba imvamisa yakhona ihlala endaweni eziqashileyo kodwa inento eyodwa le nyoni esifike ngayo kwezinye izilwane uNkulunkulu ayidala emhlabeni le nyoni iyinyoni ewathanda kakhulu amanzi iyinyoni engahlali ngaphandle kwamanzi noma ihlala emahlathini kodwa ke fika isikhathi njalo lapho isifuka khona ifuna amanzi lapho engakhona iwathumathe iziwathole yengabuyeli emumva lapho ihlala khona ingawatholeli amanzi wayesethi kuba omkhulu thina siyindluzela kodwa kasizindluzela zamanzi siyindluzela zezulu ngoba thina abantwana benkosi yasekuphakameni njengoba silapha abanye ngolesithathu bebengekho bebefuna amanzi asezulwini onyazini lezulu emini nasebuhleni abanye namhla abekho lapha etempelini bahambile omunye uthatha imali yokugcina omunye wathatha imali azorejista ngayo esikoleni wathi kodwa ngiyahamba ngoba ayikho enye inqaba enginayo ngaphandle kwaNkulunkulu wasekuphakameni kwase kuthiwa siyindluzela zezulu ngoba namhla kusebuhleni kusasa sisobe sentangakazi ngomso sisobe sisedibisile ngomuso siselinda zonke lezi ndawo wathi uNkulunkulu wasekuphakameni kuyafuneka umuntu nomuntu ukuthi ayihambele yena abhalwe alotshe igama lakhe kuthiwa wathi babamkhulu uma ethatha umshumayeli wasekuphakameni ngiyamlibala isibongo sakhe wathi umshumayeli wena ngiyagcoba namhlanje uzoba umshumayeli kodwa ufana nabashumayeli bonke wena uzolinda umuzi wasekuphakameni ngezikhathi zonke umhlangano mayiphuma uzokuphuma nomhlangano uzosala endlini wasekuphakameni ulinde umuzi wasekuphakameni kodwa umshumayeli uze wazi ukuthi yonke leminye imizi lapho umhlangano kaNkulunkulu osukukhona nawe ngiyakufuna ukuthi uyonyathela khona kodwa ngoba wena uthunywe yimi ukuthi ungasifundela ekuphakameni ngizoliloba igama lakho ngiyothi uma ngikufaka umhlangano emzini waselinda bese ngiyaliloba igama lakho ukuthi kade ukhona wena elinda uma ngikufaka umhlangano emzini waseJudiya ngililoba igama lakho ukuthi kade ukhona ngoba umuntu nomuntu kuyafuneka ukuthi zonke lezi ndawo uNkulunkulu wasekuphakameni ayihambayo ahambe naye ayobhala igama lakhe kuzo zonke lezo ndawo ngoba usekukhona uNkulunkulu lapho kwakuba namakhosikazi uMasizwa abadala besiphoqela amabili ayefuna abantwana angisakhumbuli nomuzi kwawuphi le ndaba yekhulunywa umvamelo wakithi uthi lamakhosikazi avuka intashabusa eyofuna amanzi ayingabathola abantwana elindile emhlanganweni ngeyidingo zomhlangano kwase kufuneka ukuthi avuke ekuseni eyokha amanzi kusempondo zankomo kungakakhanyi kahle uma lamakhosikazi noma labomama ababili befika emfuleni sebeyaxoxa bayabuzana ukuthi kwenziwa yini thina sesihlala isikhathi eside kangaka sinikela kodwa singabathola abantwana kunokuthi kuphendula omunye kuthiwa baphendulizi kubo lasemkhathini lathi ngoba nihambe yonke imihlangano kaNkulunkulu hambani yonke imihlangano kaNkulunkulu nizobathola abantwana
isihlabelelo engisukume ngasihlabelela sithi igama lami belilihle ebusweni bakho Nkosi. Igama lami belilihle nasebusweni bezulu. Kepha sengizonile ebusweni bakho Nkosi. Ngizenze ngaba nensila ebusweni bakho Nkosi. Nakwaphathi bami abasathokoza. Kwakukhona ubaba uthize ngapha ezweni lakaZulu. Naye wayesenegama elihle ebusweni kaNkulunkulu nasebusweni bezulu. Nakubaphathi bakhe base bethokoza ngaye. Enayo yonke into enhle uNkulunkulu ayebona ukuthi lento ifanele lo muntu. Futhi wayekholwa kakhulu emthanda uNkulunkulu wasekhona. Eyinto enhle uNkulunkulu wasekhona. Ngicela umunye angifundele isihlabelelo sika-114 verse lesithathu. Isihlabelelo sika-114 verse lesithathu. Ngingabuyiselwa ngani na? Verse lesithathu. Emzuzwini nesikhathi. Sithi lesihlabelelo emzuzwini nesikhathi. Ngakhohliseka Nkosi yami. Ngaze ngawudla lowo muthi. Baphela bonke ubuhle bami. Lensizwa yayinhle kakhulu uNkulunkulu kodwa kwenzeka ngelinye ilanga. Ihlezi nabantwana bayo kwasekuhlabeka umntwana wagula. Wathi esathukile ukuthi kwenze njani enganeni yayisishona. Wayeselungisa, emngcwaba umntwana. Kwaphela isikhashana futhi esincane. Angazi noma isonto laphela yini. Wasekugula omunye futhi umntwana. Naye zangaphela izinsuku ezimbili washona. Wayeselungisa futhi wamngcwaba. Kwaphela futhi isikhashana esincane wasekugula umntwana wesithathu. Wayesebona lo muntu ukuthi kufanele khona emzini kababa wakhe. Uthola lesikhathi inkosi kwakuyisikhathi senkosi lana iseNtangakazi. Wayesesuka esagula lo mntwana wesithathu. Wayesegijima kakhulu ethembeni lakhe eLuthemba. Wayesefika enkosini. Baba sengingaba abantwana abathathu ngesikhathi ababili ngesikhathi esifishane kakhulu. Ishiye ekhaya kulo munye ukhuluma le ndaba yokuhlungu uyakhala. Akayikhulumi njengoba mina ngiyikhuluma. Kuthi inkosi yambuza umbuzo. Yambiza ngesibongo ngoba inkosi eyimazi uthe wayemuhle ebusweni kaNkulunkulu. Lenkosi eyimazi kakhulu. Yambiza ngesibongo. Yathi sibanibani wenzeni ekhaya? Kuthiwa le ndoda ayikangiphendula, lo baba akangiphendula. Wavela wakhala inyembezi wawa phambi kwenkosi. Yaphikelela inkosi yambuza ukuthi banibani uthi wenzeni naye ekhaya? Uthi yena baba kufike umfowethu bengizokwenza bengiselela umsebenzi ekhaya. Kwafika umfowethu oyisiyoni. Wathi kini ubonile ebusuku mayelene ukuthi amaphepha akithi onke ayaveva kakhulu acishe impondo. Athi mina angizukuphila uma ngoba ngizokwenza lo msebenzi le ngingabugayanga utshwala ngizothi ngiNazaretha. Uthi baba ngesabile kakhulu ngapha ngiyagaya utshwala ngiyakusho kamfowethu. Ithi inkosi banibani wawugeze ushendo usuphinde wabuye eqaleni. Kuthi inkosi yabiza inkalisuthi yathi sisona lapha phambi kwamanje imele ngizansi emhlabeni. Yayithi inkosi nalo mntwana omshukula ezokuphila uzona.
Kwafika inkosazana enkosini yasephalamende. Angazi ukuthi le nkosazana yayenzeni, angisazi sona sayo, kodwa yayinesono eyayiyisola ngaso ukuthi senzile. Yayisihamba iya enkosini yasephalamende, iyayisola phambi kobuso benkosi. Yayisifika isibiki isono sayo, angisazi ukuba kwenini. Yayifika inkosi, mntanami, uthi ucela uNkulunkulu akugeze ubuyele ebungcweleni bakho. Angiwazi amagama enkosi ngqo, kodwa le nkulumo yayihamba lapho ukuthi ucela uNkulunkulu ayibuyisele ebuhleni yayinayo. Uthi-ke uNkulunkulu kuye, mntanami, hamba ufune umentshisi bese kuya nayo. Yayisiphuthuma, ngiyacabanga ukuthi angiyena ucabanga. Yayisiphuthuma, yabuya nawo umentshisi. Yayisifika izethula, baba, sengimtholile umentshisi. Yayifika inkosi, mntanami, ikhuthi olulodwa. Yayiselikhipha. Wayesethi baba ulokhele, wayeselokhela le nkosazana. Lavutha umentshisi-ke mawuwokhele kufika isikhathi lapho kuphuma khona futhi. Wavutha wasiyaqina. Wayesethi baba, thatha lona lolo luthi futhi ekade livutha manje luqinile. Lokhele futhi. Yayisizama ukulokhela, kwathi ngeke safuthi. Yayisizama futhi ukulokhela, kwathi ngeke safuthi. Yayisithi inkosi yasephalamende, kunjalo mntanami. Thina boshembe umuntu kungcwele simnika kanye. Maye wakuthatha, wadlala ngabo kaphinda kuthola kubo. Thina boshembe umuntu kungcwele simnika kanye. Uma eyakuthatha, wadlala ngabo angeke kuphinda kuthola kubo. Indaba esize kuyo abantwana benkosi yasephalamende inkulu kakhulu. Ngoba indaba ekhona emhlabeni nasezulwini kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi siyiphathe kahle. Ngaso sonke isikhathi umuntu azazi ukuthi ungumNazaretha noma ehamba kuphi. Umuntu ahlale ngaso sonke isikhathi ezazi ukuthi ungumNazaretha. Zikhona izimo ezisifikayo emhlabeni. Noma ngingumntwana omncane ngikhuluma phakathi kwabantu abadala. Ngiyacela ukuthi igama lami lingasulwa encwadini yokuphila. Kuyafuneka zindlamafa zezulu ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu nomuntu ayicwecwe ukuhamba kwakhe. Ngoba inkolo yasephalamende iyinkolo
ehambisana nokungcwele. Uma uyinazaretha kodwa ungekho ngcwele, ukukholwa kwakho noma ungabulweli ungcwele angisonjalo. Uma uyinazaretha kodwa ungaqikeleli ukuthi kufanele ngasonke isikhathi ufake ungcwele, ukukholwa kwakho kuyekuyise phambi kwaNkulunkulu. Sake sathi sisebenza ngonyaka ophelile ebuhleni, sisifa iy'nkuni ePhalamende, sizisa ebuhleni ngaphakathi. Kwafika indawo ebuhleni lapho kuthiwa khona-ke bekani phansi iy'nkuni, sasiyibeka phansi sonke. Kwase kuthiwa umuntu onje akeze ngapha, umuntu onje akeze ngapha, umuntu onje akeze ngapha. Baphunguka bonke abantu, kwase kuthiwa nina nonke sekubaliwe nesokungena manje sekufike umugqa wokuthi umuntu onje akaweli kusasebuhleni ngaphakathi ebuhleni enzansi. Kuhanjiswa iy'nkuni ngale endlini ensimbi noma endlini ezitsha. Zabala zonke lezi zinto, kwagcina ngena abantu ukuthi abawu-4 bayithwala lezi nkuni bangena nazo. Seyibhalile izolo ngenxa yokuthi lapho esihamba khona thina amaNazaretha sihamba budedeni, kasikelele ukuthi uNkulunkulu wasePhakameni angasuki kithi. Siyacela uNkulunkulu oyingcwele wasePhakameni ukuthi sengathi angasipha umusa wakhe. Ngicela sabele ivesi lokugcina bese ngihlala phansi. Isabelelo 109 verse 6. Leli vesi obaba nomama nodadewethu nabafowethu, ngiyacela ngalo uNkulunkulu ukuthi njengoba silibamba liphunyuka, kwesinye isikhathi siye sithi sibhasokile ubungcwele bethu, sithole ukuthi sekuphunyukile. Ngiyacela ngalo kodwa uNkulunkulu wasePhakameni angisilaphe. Ngiyabonga abantwana benkosi yasePhakameni, umntwana omncane okade ekhuluma phakathi kwabantu. Ngiyacela lapho engone khona ningithethelele obaba nomama nanonke zezamaphezulu, ningithethelele. Ngicela ngoNkulunkulu wasePhakameni ukuthi ashaye kodwa aphosise angangilahli. Inkosi iShemashini.